Kuyintokozo ukukhuluma nabo kuyi-channel. uNkulunkulu engathi engakulonda ebusise wherever you are, whatever you do, whatever you touch, engathi engaphenduka nje beyisibusiso. Kama kupastor oningi sibheka udaba lwamabhubhu, ngiyathemba la khona uyaphila. Konke ke ngathi nje ngahamba kahle empilweni yakho. Sicela subscribe kwi-channel bese like le video, uqinisekise ukuthi ke uhlezi ukhona kwi-video. I mean ubona onke ama-video. Hlezi uploada every day udaba. Inamba ikhona ongakwenza, ungafaka i-airtime eyanele bese kufona. Ufanele ungakwenzi uqinisekise ukuthi WhatsApp futhi awungitext. I don't respond to text messages, I don't have SMSs, and I'm not active that much on WhatsApp, so please use the number to call me. Ngisibheka la uNomalanga kaDube methi ngimfundisa njani ngase engabe kuThoni uphupha umfowenu efuna ukungiqhawula ngesandla esile amapapa esingcolile. Kungasho into ezihlukahlukene ukungcola kwesandla kulowo osuke singcolile isandla sakhe nakulo mhlawumbe osuke efuna ukuqhawulwa noma usuke eqhawulwa ke yilo ongcolile esandleni. So into oqala efuna siveze ukuthi uma umuntu enezandla ezingcolile noma uphupha umuntu enezandla ezingcolile upha usithatha njengolubi ukuthi lo muntu enezandla ezingcolile, kungasho ukuthi lo muntu mhlawumbe udinga umkhuleko namandla kanye nosizo ngoba uzohlupheka futhi mhlawumbe uzokuba mpofu kakhulu, angabi nani imali ngenxa ke yokwenza amaphutha empilweni. 2, uma uphupha umuntu enezandla ezingcolile singaphinde sithi uphawu olubi ngoba lungasho lo muntu mhlawumbe uzothola noma uzozithola esebhekene nobunzima, ukumosha kwempilo nanokuthelwa yihlazo ngenxa ke yamaphutha amaningi kanye namanga noma ukuphila impilo yamanga, yebo. Number 3, uma usuphupha ke la uqhawulwa ngesandla ezingcolile, uphawu esingathi thina lubi ngoba lusho lo muntu lowa akathembekile noma kumele umethembe ngenze kuyiqoki, unonya futhi unobuqili. Psalms 26 verse 10 ithi their hands are dirty with evil schemes and they constantly take bribes. Number 4, uma uphupha la uqhawulwa ngezandla ezingcolile, uphawu esingabe sethina lusho ukuthi lo wamuntu mhlawumbe ubhekene nesilingo nezono nezindlela zakhe mhlawumbe ezingalungile, mhlawumbe ke aphinde abe nayo inhliziyo elikhuni noma abe mbaqambile. uJames 4 verse 8 ithi ke come near to God and he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Yabona. Okwesihlanu singakusho thina ukuthi uma uphupha ke la uqhawulwa ngesandla ezingcolile, uphawu olungabuye kwesinye isikhathi lusho ukuthi kungenzeka uzoba nokuncintisana, nokuphikisana noma nokuxabana nalowo muntu osuke eqhawula. Yabona. Ngenzeka nizophambana nalowo muntu. Number 6, uma uphupha uqhawulwa ngezandla ezingcolile, uphawu olungaphinde lichaza ukuthi lo muntu ngenze kunamaphutha okuzodingeka awalungise, yabona. uMark 7 verse 2 ithi ke and when they saw some of his disciples eat bread with defiled, that is to say with unwashed hands, they found fault. Siphetha ngako ukuthi uma uphupha uqhawulwa ngezandla ezingcolile, uphawu olungasho lo muntu loya kumele mhlawumbe umqaphele ngoba uzolingeka noma uzongena esilingweni agcine ke sekwenza kabi noma segcine sekwenza intembe. Siyabonga. So ungakhohlwa ukuthi uyasubscribe kwi-channel, uyalike le video uma usuyibukile. Kuyi-support enkulu nje ukuyilike i-video. Qinisekisa ukuthi ke uyobheka namanye ama-video esiwenzile esikhathini esendlule nisizowenza futhi ngoba sifaka ama-video nsuku zonke
kuyi-channel. Engathi ungaqhubeka wenze okuhle ngakini, qhubeka wenze okuhle esontweni, emphakathini, emsebenzini, esikolweni, wherever you are, yenze okuhle. Nakuyona ke channel ungaqhubeka wenze okuhle, wenze okufanele, ukuthi usubscribe, ukuthi unganikela, ukuthi ungenza anything, ukuthi unasuggest, wenze ama-suggestion, nokuthi ungacomment ngemuva.